Mhlaka 2 namhlanje. Mhlaka 2 ika-Shoprite le ndoda. Ubona ithenge Infit nazo inyawo ithengile. Ika-Shoprite le ndoda. Shoprite ayikhona. Hayi. Ika-Shoprite le ndoda. Ngibona mhlaka 2 August. Saturday 2 August. Soke sibona. Sewona mhlaka 2. Na iyaphuma ka-Shoprite le ndoda. Iphuma la ka-Shoprite. Idila ngawo uMaimoni. Siyongena lapha ka-KFC manje. Siyongena ka-KFC njengalela langa mhlaka 2 namhlanje 2. U2 lo nto August njalo. Qalenye inyanga manje. Sewona u2. Sewona u2 August. Qale inyanga siyongena lapha ka-KFC. Siyongena ka-KFC manje. Yonza lezi edume ngazo le ndoda. Yonza lezi edume ngazo lapha ka-KFC. Isiphethe lesikhaftini sayo. Sangena emshinini. Sangena kulo mshini. Soke sibone sithengani. Ukuthi ngale khadi ngilikhiphe libe seduze. Bangadina abantu ukuthi ngikhiphe le khadi libe seduze. Ukuze singadilei nakancane. Ngena lana then. Okay, asibone. Okay. Take away. That's it. 6. Beverages. Sagma beverage. Sathi no sugar. 7 plus. Ingabe islima. Yasithatha wona uno sugar. Sadlula sathi kuma desert. Sikuma desert la sikhona. No. Okay, sathi mini lofu. 39. Okay, sathi go to cut. Edo a stream. Stream kodwa ubunga. No. Stream. No, thank you. Okay. Minus Minilofa. Let's remove the Madini. Okay, so let's go to check out. Okay, right now classic corner. Okay, sathi sayifaka sathi 32 sathi 40 bese kwaba u1 kwaba u6 kwaba u2
bese sathi confirm 9999 yathi correct wathi apply bese sathi proceed to sathi pay with card. Okay, right. Okay, mhlawumbe ifuna silifake le khadi naye ngathi ayifuna ukuthepha. Okay, silifake masilifake ikhadi, salifake ikhadi bandla, ngathi sifake le phini, ngizama ukufaka le phini ngisheshe. Awe ma nayo siwile bandla, remove card. Okay, 1570 sathi 1577. Ngiyikhumule le nto, ngiyikhumule kancane lesifonyo sami, bonakala ukuthi ngiphuthunyunyana. Nakho-ke bandla sewona umhla ka-2 ngiphuma lana e-Steers njengamanje. Ngibone le ndoda ibika KFC ngale ngenzansi eJindal Crossing, yabo manje ilapha ka-Steers nayo itholile ka-KFC, wabona into eyitholile nalapha ka-Shoprite, kodwa isazoshutha kahle uma isesendlini. Yabona nayo idrinki, enye idrinki lena izodla manje le ndoda, izodla ibuyisa amandla. Naso isikhaphini sayo bese bikhuluma ngaso, naso isikhaphini sayo sewona 2 bandla 2 Agasti. Soke sibone baphila abantu. Sekhona la eDindel Mall, nayo enye engiyoyishisa uma ilokhu ilandelana nami, ngitholi kahle lo eshisa le moto. Nayo eDindel Mall nampo. Okay, hhayi-ke ngiqedile isikhaftini manje, ngiyahamba manje. Okay, alright. Ngisibuyile le ndoda, kusewona umhla ka-2 Agasti bandla. Wabona-ke iyenze njani le ndoda, ithengile nazi, ithenge iy'nyawo bandla ka-Shoprite. Wabona clean fit 1 kg, ithenga 1 kg inyawo kulokhu, iyekile top notch. Wabona ingene ka-Shoprite ngawo lo amayimo njalo lawa ama-discount ayo. Wabonawo lo wa 35 rand, mobile voucher 35 rand, ikhokhisa ukhokha 2 rand 99. Lezi nyawo zubanza 37 rand 99. Wabona lapha ngithenge e-crossing-ke, iDindel Crossing le ngaphesheya kwe-mall. Na le ndoda ngathi nginomkoda hayi umphimbo wami u-right. Hhayi idlile isuthi le ndoda, idlile isuthi, ngiphethe lesikhaphini sayo angithi nanti le zinto. Ikhokhisa ukhokha 2 rand 99, khokha ngale ikhadi layo bandla. Ukuthi sidile ngedate date namhlanje nakho umhla ka-2 Agasti 2025. Yabona beku 22/1. Hhayi-ke baphila abantu ka-Shoprite. Sadlula sayaphi, wabona ka-KFC ikhokhisa ukhokha u-80 cent. Ithengeni ka-KFC, ithengele ya drinki le idle nesikhaftini 1 litre unoshuga. Bonako 1.5 noshuga 25 rand 90. Kwaba nelo no-Astrim soft twill 9 rand 90 Astrim loyana. Iwudlile uphuma wona, khokhisa ukhokha u-80 cent khona, nakhona lo 35 rand. Wabona size date nawo 2 Agasti 2025 beku 10/1 ka-Shoprite. Bekubani ngesikhathini ka-Shoprite, yibo ukuthi le ndoda ngoba vele kusondelene ka-Shoprite. Bekuyisikhathini ngo-22 ka-Shoprite laphana, bese kubani, bese ku 10/1 ngoba izenzele-ke nje. Ubonile ukuthi le ndoda ibizenzela. Nayi order number yami sesile kwi-date ya 2 Agasti. Khokhisa u-80 cent kalo. Yadlula yaka-Steers, wabona nazo amadingo asema-Steers lawa amancane sengawo 3 enza bani 36 rand minus, kusho ukuthi khona ikhokhisa ishumi. Bayiyekile-ke bandla ngalelo shumi ngoba ikhadi bahlala yile ntonje.
bathi alilontunje emshinini yabona isiyiphuzile yodwa ayidlile nje isuthi-ke bandla, hhayi isuthi le ndoda nayo izinto zayo. Izoke iphushe-ke ngalesi tamu sayo nalelona le ndoda izokuphusha ngesitamu sayo nalezinyawo. Hhayi-ke sobonana nale ndoda ayikivele ibone ukuthi yakhekeni njengoba ngathi iyile-ke futhi namhlanje mhlaka 2 bandla, mhlaka 2 Agasti iyile, yayigcine ngawo mhlaka 25 njalo, khumbule yagcina ngawo mhlaka 25 iyile-ke namhlanje futhi ethoyilethi mhlaka 2 kusho okokuqala kule nyanga uJulayi iyile. Kusho ukuthi njengoba ubona kuthatha isikhathi manje usisa awusekho phela emzimbeni wayo le nto, njengoba ubona sekuthatha iy'nsuku nje. Yagcina mhla 25 iyile namhlanje mhlaka 2 iyile ethoyilethi okokuqala ku-Agasti. So-ke sibone u-Agasti yophele kangaki. Hhayi wothi-ke ivele emva kwale video le ndoda ibonakala ukuthi yakhekeni. Okay, baphila abantu, baphile sebephila. Le ndoda ayikhathele iyafa bandla, ikhathele iyafa iphuma ngale ngoba idlile yasutha bandla. Uyayibona ukuthi le ndoda iyile-ke futhi ethoyilethi namhlanje bandla. Phela ibigqoke isigqoko le ndoda. Indoda nje kakhulu. Ngoba igqoke isigqoko, hhayi-ke iyile-ke soke sibone u-Agasti yophele kangaki. Mhlaka 2 namhlanje 2 Agasti, soke sibone yophele kangaki. Sekokuqala uJulayi bandla ibidonsa ngodizili. Ibidonsa ngodizili njengoba iye ka-6. Kuyabonakala ukuthi uJulayi hhayi bekukubi ngempela. Soke sibone-ke hhayi izoya-ke Agasti ngobani okokuqala namhlanje mhlaka 2 izolontonjwa. Ukhumbule phela kwezinye inyanga ibike iqale ngomhla wo-5. Yabona nje impilo izoya ngicathi kuzofika ko-10 Agasti, hhayi ngoba inethuba lonke engathi phela isaphumula ihleli la kubi iyadla le ndoda. Ihleli lapha kwayo iyadla le ndoda. Soke sibone uJulayi yophela kangaki. Nale drink yami ngiyivulile. Hhayi-ke indoda phela engachumi ngale zinto. Yabona njengalana cathi kuphuma lo sisi wabo, wabona njengalana njengoba lo kwavele ilo sisi waleya mpuphu, wabona uma nje kuvele nje kwayilona engingayazi le lona esuke leli qhubu nje elingaveli lilo kube ngathi lidumbile egazini, wabona ukuthi uma ulithi kuphuma amanzi, ukuthi futhi uma uligcinezela kuphume enye into le engathi iphuma iyanqasha, wabona. Ukubona-ke sekukanjena wabona bekuphuma leya sisi waleya mpuphu le abayifaka yona. Nazo-ke hhayi soke sibone ukuthi le ndoda iyophela u-Agasti kangaki. Hhayi baphile sebephila abantu. Mhlaka 2 namhlanje sobonana izobe incane ngala maseve yayo. Hhayi ifuna ukulontonjwa isaphusha kula maseve yayo. Hhayi khona ivote ezoyikhipha mhlawumbe ngabe umhla wo-10 kule nyanga. Kusho mhla 15 isiyi-process-ile iyothenga into zayo futhi ey'sile. Soke sibone-ke baphile abantu, baphile sebephila.